Introducing Intelezi Yemashi, ekuyiyona Intelezi ehamba phambili in this marching season. Masha nabaphansi. Intelezi has taken over South Africa. Many take to the streets with ancestral superpowers. With Intelezi Yemashi, you don't just run, you vanish. All because of Intelezi Yemashi. Nohulumeni aqonde ukuthi lento esiyenzayo adlali la. Ayikhuphuka nentenezi, khuphuka ntenezi. Wena uhleli lapha endlini uneka amasendo ufuna ukulelo bani? Hlangana Zulu. Hey, fuck off man. Sihlangene kanga ngoba sihlangene. Ukuthi angive ngikusakaze nje ngempama. Unakelele ukuthi nje ngikusakazela ukuthi uyangibuka nje umbukani uyaphika. Ha, uyaphika phela. Hey, uyaphika. Phika phela. Phika khona manje. Thina manje. With our products carefully brewed in our chemical engineering farms, kwaNongoma nakwamhlaba uyalingana. Omunye unugqaxela ngamasende lapha gesi. Kade simjaha siyinduna. Sisiyabheka kumakhamera, siyesafaka uslowly ku slow motion nakhona. Hayi ngeke into ezenje mina ngikaza ngiyibone le nto le. Asikufuni ngenhliziyo la sikufuna ngamasende. This isn't just Intelezi nje. It's a Wi-Fi connection straight to uShaka Zulu. You can now order Intelezi online using Intelezi Deliver. Intelezi isiyatholakala online. Ngakho ke cela wenze isiqiniseko sokuthi nawe uyayithola le Intelezi ukuze uqine ukhakhaya. Akemfuni umuntu onteke. Intelezi Yemashi. Umasha kanjani ungenayo Intelezi? Uthembeni ngempela. Waza usofakela. Ah, wasidana. Awuthi ngezi yasebenza. Intelezi Yemashi. Masha nabaphansi.